Amakhosi enamandla phezu wonke amakhosi akhona. Siya konke ukwazi kwethu, konke ukuhlakanipha kwethu, wonke amagama amakhulu namahle esibizwa ngawo, Baba, siwabeka phansi ebusuku. Phakama wena Nkosi yenkazimulo phezu kwakho konke, uNkulunkulu wethu onamandla, egameni lenkosi uKristu Jesu waseNazaretha. Wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena ophakanyiswe emazulwini, wena ophakanyiswe emhlabeni, wena ophakanyisiwe nangaphansi komhlaba. Sikhona nathi kule ndawo, asizanga ngisho ukuzophakamisa ibandla lethu, kodwa sizophakamisa wena weNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Phakama ngamandla akho nangenkazimulo. In Jesus' name we give you the praise. Amen. Hallelujah. Hayibo Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Khona kuyithoba. Hallelujah. Amen. Bingelela ubaba wami khona phakathi kwethu. Hallelujah. Bingelela nobaba bami abahlezi kanye naye phansi. Egameni lenkosi yethu Jesu, bingelele nje leadership yonke yasebandleni khona phakathi kwethu, executive. Ngiyabingelela ngokwehlalo sayo egameni lenkosi yethu Jesu. Bazalwane bonke, bazalwane abakhona abadelile, haleluya, abadela onayana, haleluya, badelile abazalwane, badela onayana. Khona into edlala kuthini kuthiwa unayana, abantu abanyakazi masidlala, kodwa abazalwane bakudelile unayana noNkulunkulukazi. Haleluya. Siyabingelela bafowethu egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Ngibingelele nabahlabeleli mphathohlelo. Haleluya. Ayibonga Nkosi. Ngibingelele iy'nceku zami. Mfowethu Tensa, bafowethu engihamba nabo khona nocolleague wami phakathi kwethu. Ngiyabingelela mfowethu egameni likaJesu. Bingelela nomfowethu uShwabade naye esihamba naye egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngiyakholwa bazalwane, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono, hlukene nezono. Nami ngasiza uJesu njengobaba udokotela uNdlela. Amen. Hayibo Nkosi, nami Nkosi yangenzela umusa bazalwane, ngasindiswa, ngathethelelwa izono. Haleluya, ngihamba kamnandi nje ekukholweni. Ho, ngibingelela umana. Hayibo Nkosi, angihambi ngedwa bazalwane, ngihamba nalo mzalwane lo. Umana ugadile. Haleluya. Uyangisula nje, ngathi uyakubuka yini le la? Uyakudinga. Amen. Ngidinga ngempela bazalwane. Haleluya, ngoba ake ngikwazi ukubheka amasokisi mina. Into engeke ngize ngikwazi ukuyenza nje ukuthi ngike ngibhekane nezinto. Manje mzalwane usizo kakhulu empilweni yami bazalwane. Wenza izinto zibe easy. Manje aka-understand ukuthi iyona vele into inkosi embethele yona kumele ukuthi azoba ngumsizi. Haleluya. Hayibo Nkosi. Azoba umsizi, angacomplain, engalokhu ethi ubeka yonke Haleluya. Hayibo Nkosi. Inkonzo yakhe leyabazwa, ngeke ngize ngimbangise, ngeke ngize ngize ngiqoqana namasokisi babeke endaweni eyodwa ngibangise enye ingane isikhundla sayo. Abantu bayaxabana emasontweni bebanga ikhundla, nakumaphalamende ngiyabanga banga ikhundla. Manje angikwazi ukuthi singalokhu sibangana amabhodwe, uyabona nje isikhundla sakho, umuntu akahlale esikhundleni sakhe, nami nginesikhundla sami, nami iy'khundla zami ziyacaka ziningi. Haleluya. Ake sivule amaBhayibheli ethu bazalwane. Haleluya. Sivule amaBhayibheli ethu incwadi the book of Matthew chapter number 1. Incwadi ngokaMateyu chapter number 1. Sizofunda nje uverse 20. Amen. Mhlawumbe nje uverse 19. And 20. Amen. Ngiliphethe iBhayibheli, bazalwane. Ningaboni ngcono efonini manje, amehlo ami eyi angiboni sazobona bese kwelesi sikhathi. Amen. Ngaba ngiyifaka izibuko manje. Ayibo Nkosi. Haleluya. Kuzobe ngathi ngiyakhophela. Manje ngikhetha ukuthi ngcono ngivele ngibekezeleke mina, ngoba nje khona sebaze bazifaka manje. Ngivele ngibekezele. Haleluya. Incwadi nje ngokaMatthew, sizofunda nje bazalwane ama ivesi ngithe verse, bazalwane, verse 21, verse 21, verse 21. Ngiyacela mfowethu uShabathi, ngiyacela mfowethu usithandazele mfowethu. Izwi lakho liphilile, lime njalo kuze kube phakade. Uthe Baba wethu onamandla onke, onezwi lakhe akasoze anqotshwa. Uthi uDavide, uNkulunkulu wethu onamandla, ngiyakulonda izwi lakho ukuze kungoni endleleni. Baba, izwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, kule ndawo, Baba wethu onamandla, konke okungaphazamisa, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuba izwi lakho, Baba wethu ongcwele, liwe kule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla, lenza umsebenzi. Baba, siyamelana, uNkulunkulu wethu ongcwele, nalo lonke uhlobo, uNkulunkulu wethu onamandla onke, nemimoya, uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke, lingamelana nezwi lakho. Ubuthe, Baba wethu ongcwele, ngoDavide inkosi, uNkulunkulu wethu onamandla, uthe izwi lakho walithuma, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuba laphilise, Baba wethu onamandla onke, maseliyabakhulula, Baba wethu ongcwele, emathuneni abo. Baba, ebusuku, uNkulunkulu wethu onamandla, ngezwi lakho, uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyakhulula, Baba wethu ongcwele, siyaphilisa, uNkulunkulu wethu onamandla, ngezwi lakho lona lodwa, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ebusuku akekho uNkulunkulu, Baba wethu ongcwele, umuntu abengeza kuye, uNkulunkulu wethu ongcwele, athembe izwi lakho lona lodwa. Uthi uDavide, Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho liyaduma phezu kwamanzi. Uthi ngezwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, uphuzisa izimbabala. Baba, ebusuku akekho uNkulunkulu, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, umuntu abengeza kuye. Size kuwe, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Uthe uJesu, uNkulunkulu wethu ongcwele, indodana yakho, Baba wethu ongcwele, ngezwi lakho aselikhulume kithi, uthi ngalo sesihlanziwe. Moyingcwele, ebusuku, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga, Baba wethu onamandla, ukuhlanjululwa nokuhlanjwa, Baba, ngezwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele. Athi uJesu, indodana kaNkulunkulu, Baba wethu ongcwele, kuyofika konke kudlule, kodwa izwi lakho libe njalo kuze kube phakade. Baba, ebusuku phakama, uNkulunkulu wethu ongcwele, ugcobe umkhonzi wakho, Baba wethu onamandla, ngoba uthe izwi lakho, ngoba izwi lakho siyalikhuluma, Baba wethu onamandla, uthe uzakuhlala olimini lethu, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikhafula umlilo, Baba wethu onamandla, ukuthi abezizwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, babe sigune. Ebusuku akekho uNkulunkulu onjengawe, Baba wethu ongcwele, umuntu abengagijimela kuwe. Baba onamandla, size kuwe ebusuku. Impilo yethu, uNkulunkulu wethu ongcwele, mayithunjwe, Baba wethu onamandla, izwi lakho. Nangu umkhonzi wakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, kugcwalise, Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngezwi lakho ebusuku, ngoJesu Kristu iNkosi, obenjalo kuze kube phakade. Haleluya. Hayibo Nkosi, bazalwane. Ngihlaselwa nomkhuhlane. Amen. Kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu, bazalwane. Amen. Ngizamile lapha, enye insizwa ingibonisa lapha emsebenzini, ithi thenga i-Disprin, uyifake, uthenge ne-drink yesitoni, uyifake, ukumixa, bese uyaphuza. Amen. Ngathi hayi, uma esho kanjena mfowethu, ngoba vele nami ngoba uqala waphuma indaba yokuchatha, hayi yabo, hayi ngeke nami engazi ukuthi inzima. Uthe mase kuphuma le ye-drink ne-Disprin, ngezwe ukuthi iyayenza isense. Amen. Ngiyamkholwa kodwa uNkulunkulu ukuthi-ke uzongisiza. Amen. Senze uyaphila kuwe. Haleluya. Amen. Singafunda ke mfowethu kuva mhlambe nje uqale kuyivesi engenhla. Amen. Amen. Asifundeni izwi lenkosi bazalwane incwadi ivangeli kukaMathewu chapter yokuqala chapter number 1. Thank you. Verse number kodwa hlosifunda kanje. Ukuzalwa kukaJesu. Ukuzalwa kukaJesu. Ukuzalwa kukaJesu. Verse number 20. Yes. Lord. Esazindla ngalokho. Esazindla ngalokho. Bheka ingelosi yenkosi. Bheka ingelosi yenkosi. Yabonakala kuye. Yavele yavela kuyena ngephupho. Ithi. Ithi. Josefa ndodana kaDavide. Josefa ndodana kaDavide. Ungesabi ukumthatha uMaria umkakho. Ungasabi ukumthatha uMaria umkakho. Ngokuba lokho akukhulelweyo ungomoya ongcwele. Ngoba lento ayikhulelwe iwumoya ongcwele. Uza kuzala indodana. Uza kuzala indodana. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Wena futhi ozoyiqamba futhi ngamanye amazwi uJoseph manje sebemnikeza iresponsibility. Ngokuba nguye uyakusindisa abantu bakhe ezonweni. Uyabona uAdamu anikezwa ilungelo ukuthi ilwane seyidaliwe kwathiwa ziqanjwe nguye. Haleluya. Uma uzwa kunento ekuthiwa yinja, inja iqanjwanga umkhulu wakho ukuthi yinja. Yaqanjwa uAdamu. Isidaliwe yalethwa kuye. Kodwa uma ucabanga nje lo ungamqamba ba. Wathi uma ebheka ngale uma wayithanda noma kwenza ngoba igama elithile. Haleluya. Hayibo Nkosi, wabe seyiqamba. Amen. So la sifunda khona kuthiwa ke ungasabi ukumthatha uMaria umkakho ngoba lento kuye akusili ihlazo nje akusili into nje yasemhlabeni kodwa into kamoya izozalwa futhi uma isizalwa wena Josefa sifuna ukuthi uyiqambe ukuqamba awuyiqambi into oyithandayo uzoyiqamba lento mina uNkulunkulu engithi qambe yona ngokuba uyena uyakusindisa uyena siyabonga mfowethu ungathandaza. Ilo Nkosi izwi lakho namhlanje lizohlanganisa amandla nawumkhonzi wakho umesile phambi kwethu befihla umembathi uNkulunkulu wethu ongcwele mayevula umlomo wakhe sizwa wena memeza ngaye wehlula iinhliziyo zethu kodwa umoya isitha iguqe guqela izwi lakho ngoJesu inkosi ephilayo emile kuze kube phakade amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Ikuyasabela kuzona. Hallelujah. Yasabela kuzona. Izikhulu zami zikhona zonke. Hallelujah. Ayibongo. La sifunda khona bazalwane izwi nje likaNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi elijwayelekile. Hallelujah. Elikhuluma ngokuzalwa Yesu. Hallelujah. Khuluma kwakunesizathu ukuthi uJesu azalwe. Amen. Isizathu kwakuwukuthi kufanele ukuthi uJesu afinyelele ebantwini. Amen. Ngoba kwakubonakala ezulwini ukuthi impi abantu ababambene nayo emhlabeni isidinga ukuthi uJesu abe phakathi kwabo. Amen. Okanye idinga ukuthi uNkulunkulu uqobo abe phakathi kwabo. Amen. Uma ufunda iBhayibheli, iBhayibheli liyaveza ukuthi uSathane uwumuntu ohlala hlala a-upgrade. uSathane akahlale endaweni eyodwa. Nikhona bazalwane? uSathane akahlale emthandazweni owodwa. uSathane uyakhula usuku nosuku. Yingakho inkohlakalo usuku nosuku iyakhula. Yingakho ukungcola usuku nosuku kuyakhula. Ngoba uSathane uwumuntu o-upgradeayo. uSathane akayena umuntu ohlala kwilevel eyi-1. uSathane uyakhula usuku nosuku, uyalwa ukuthi akadlondlobala kanjani kule nkohlakalo enjani. Uma inkohlakalo yanamhlanje ngiyaqala ifani. Uma abantu bekhuluma bathi kwakungcono ngey'khathi zethu. Into edala ukuthi basho njalo yingoba kulesi sikhathi esikuso isitha sesi-upgrade ngendlela emangalisayo. So kwabonakala ukuthi ngeke uSathane use-upgrade ngale ndlela yokuthi sekunanabantu ekuthiwa ama-devil worshipper, sekunanabantu akengikhona ebazalwane esebenzisa ngemshanelo. Kwakati ukuthi ngoba lithi iBhayibheli uma uSathane ekhuphula izinga noNkulunkulu naye ukhuphula izinga. Oh haleluya. So ukubona ufika kaJesu emhlabeni yingoba uNkulunkulu wayekhuphula istandard. Naye uJesu kwasesehamba esethi uzothumela uMoya oNgcwele, hayi ngoba wayehlulekile noma wayekhathele, naye wayesereza futhi standard. Ngoba lo Nkulunkulu esimkhonzayo ithi iBhayibheli ususe enkazimulweni, asise enkazimulweni, asisuse emandleni, asiyise emandleni, asihlale endaweni eyodwa uma sihamba nalo Nkulunkulu. Amadimoni awakwazi ukusikrema, ahluleka ngisho ukukhanda imithandazo yethu ngoba siya-upgrade uma sikuye. Oh haleluya. Yingakho insindiso noma yafika amasonto ekhona kodwa iyona yadominate kakhulu ngoba uNkulunkulu wayezokhuphula istandard. Kubonakala emasontweni ukuthi uSathane useyatanasa ngoba abantu babecashe ngezembatho ngoba esontweni kuyagqokwa kube sekuba sengazuthi izinto ziright. Wabona uNkulunkulu ukuthi ngizokhuphula istandard manje, lento isezohamba ngojazi, lento isezohamba ngezembatho, kodwa isizohamba ngemfihlakalo. Sengizovele ngifake into manje ngoba uma ngifaka ojazi uSathane nawe uyabathungisa, uma ngifaka ibhoshongo yegqobo uSathane nawe uyayithungisa. Wathi ngizofaka imfihlakalo manje, ngizothatha into engabonakali phezulu emazulwini ngibhonse phakathi emntwini, ahambe umuntu esemhlabeni ekhazimula. Oh hallelujah. I know God. When an enemy comes down like a flood, God raises the standard. Oh hallelujah. Ungabakhathala kubone ngathi uyalingwa. You must understand ukuthi kunento eyenzakalayo in the realm of the spirit. uNkulunkulu has raised standard. Uqala linde uSathane ukuthi aqale ehle njengesikhotho, then bese yaqala araise the standard. Uma ubona ngathi uyalingwa, you must understand in the realm of the spirit. Ungahlehlele emuva, isho ukuthi le nto uSimakade useyakukhuphula. Oh haleluya. Asihlehliswe nayinhlupheko, asihlehliswe nawungabi namali, asihlehliswe nawukuthukwa. Siya-understanda kahle ukuthi when we are broke, we are rich. When we are weak, we are strong. Ngoba whenever uNkulunkulu wethu ezokhuphula istandard, sibona ngenhlungu, sibona ngenhlupheko ukuthi khona into eyenziwayo emazulwini. Oh hallelujah. God raised the standard. I know God raised the standard. Oh hallelujah. Hallelujah. Okhumbula ukuthi uSathane wathi mhlazane bethela uJesu seqedile, kanti akazi ukuthi ilanguage kaNkulunkulu emehlweni abantu kuvele kube ngathi khona into efana, kanti efihlakalweni khona into evuka. Wayicabanga ukuthi uma bethela uJesu ebulala uJesu useqedile ngebandla, kanti usezovuswa Bishop Philisa, kanti usezovuswa uMiti, kanti usezovuswa Babundlela, kanti usezovuswa Babumkhathi. Uma ngabe uJesu akafana ngabe istandard asikhuphukanga, kodwa namhlanje we are standing and testifying ukuthi khona uJesu uyaphila. Oh haleluya. Siyinkinga kabi thina, asihlehliswe nawuthakathwa ngoba abantu bangasitshela ukuthi abasifuni. Uyasifuna, ngoba uma abantu bethi akawufuni, isho ukuthi lento uyakufuna. Uma abantu bekurejecta, isho ukuthi lento uzabazalwa. Awukwazi ukufunda iBhayibheli uthi uNkulunkulu useduze nenhliziyo ekhathazekileyo. Ngamanye amazwi, when we are worried, uma sikhathazekile, we understand ukuthi akasekho emafini, kodwa usehleli nathi. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Akekho njengoJesu, akekho njengoJesu. USathane selokadideka, wadideka 2000 years ago, akazi uzowenze njani. Noma befundisi bangafela, kodwa lento isamile. Noma amabandleni kungadlula imikhuba, kodwa lento isamile. Umangele, umangele ukuthi ngenze njani. Oh, hallelujah. Hallelujah. God raise the standard. Siphakathi ngopolisi. Oh, hallelujah. Lithi iBhayibheli, uma natshelwa isilingo, akube ukuthokoza kodwa. That is the language of God. Mayifuna uNkulunkulu, si-understand ilanguage yakhe. Ukuthi mina uNkulunkulu angiyena uNkulunkulu wesingisi. Umuntu ophambana ngolimi lwabantu. Uma nehlelwe izilingo, anoshisa inyama, anohamba nolanda ibraai stand. Uma nehlelwe izilingo, anohamba kuyothenga amalahle, kuye kuyothenga inyama. Uma nehlelwe izilingo, hlabelelani, jabulani. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ayibongozi. We are moving from glory to glory, from power to power, from anointing to anointing. Amadimoni awakwazi ukusikrema, awakwazi ukusikrema. Oh, hallelujah. Awakrema amaRoma asesho kanye nawo. Umethu uJobe ngolusa asuke seduze kwawo, esho nawo ngoba into yabo imile, kodwa thina sabantu bemfihlakalo. Athalindela ukuthi sizobonga, sivele sidonse inkemba, sithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abayokwenze njani manje? Ngoba ngokwemvelo yomuntu kuyabongwa, kuyankonzwa. Ake sethuswe lokho, sivele sidedele umlilo, sithi ngegama likaJesu. Sehlisa umlilo odlayo manje, sehlisa umlilo oqothulayo manje. Wonke ama sivele sikhuze, asikremeki. Ingakho into yethu ngekuze uyi-acte, ayi-acteli into yethu. Unga-acte esontweni uzenze into engcwele, mase ufake ingubo yakhona, kodwa leyethi iqiniso, leyethi imfihlakalo iqubuka ngaphakathi. Ayi-acteli, ayi-acteli le. Abazenzisa abahlala kancane phakathi kwethu bahambe, ngoba acteli kule nkonzo. Labafika bezenzisa namavesi bahlala kancane bahambe, ngoba nathi asibanga ngawo leyo mavesi, kodwa simi nemfihlakalo. Alikho ivesi thina ongasikhuthuza ngalo, alikho ivesi thina ongasibamba ngalo. Singabantu bemfihlakalo. Oh, haleluya. Sibeke kahle, siyathula nje. Ufuna amavesi, sikubuke, sikubuke ubhede, sikubuke, singabuki nje ngamehlo, kodwa sibuka ngamehlo. Ayasinda amehlo ethu thina, asinawo amehlo nje thina onondindwa. Sinamehlo thina, sinamehlo thina esithi masibheka utatazele, esithi masibheka uzibheke wena. Oh, hallelujah. Ekuyikrem into yethu, ekuyikrem. Ewitrend ayijwayeleki, yathi kade safika kuyo kodwa usasididana namhlanje. Sike sivuke ekuseni sesino-10 years sikholwa, sithi kanti wena ungubani kahle kahle? Kanti wena kahle kahle ungubani? Ubani kahle kahle wena? Ubani wena kahle kahle? Angiboni lutho, ngikwazi bengitshela ukuthi ngiyakwazi, kodwa manje hayi, sengibonile. Ubani kanti? Oh haleluya, oh haleluya! Yona inkonzo yamasila phasi, yona inkonzo yomlolozelo le. Asiklemi mavesi la, asiklemi lutho. Oh haleluya! Practice, practice. Ngizofike ngithi ayikho lonto la, kwenziwa kanjalo la. Yasithembela kuye, sishiya ukuhlakanipha kwethu phansi. Uthi umhlabeleli, "We lay our crowns and worship you." Asimenga mfundo kule nkonzo, asimenga itifiketi kule nkonzo, asisibo athi nje abazalwane, asibona abantu thina bama-Bible college, singabantu bemfihlakalo thina, singabantu abathembe yena. Sithi noma ibhayibheli siyazi, kodwa basezoba phambi kwabo sithi sikushiya konke ukwazi kwethu, ngokuba wena unguNkulunkulu, wena uNkulunkulu. Oh haleluya! Hayibo Nkosi, sesiyathandaza bazalwane, sithandaza namhlanje. uNkulunkulu wethu mkhulu, mkhulu kakhulu. Ngiye ngisho ngithi mkhulu Nkosi, ngizwe ukuthi hayi, ayikho lento engiyishoyo. Ngithi umkhulu kakhulu, ngizwe ukuthi angikasho lutho. Ngithi kakhulu kakhulu kakhulu, ngizwe ukuthi lutho lutho lutho, ayikho nje lento engiyishoyo. Ngithi wena Nkosi mkhulu kakhulu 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 kakhulu. Yebo, ngibona ukuthi hey, angabathathi ngisho 1% okubabazi. Mkhulu uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wethu mkhulu, uNkulunkulu wethu akalinganiseki, uNkulunkulu wethu akakaleki, uNkulunkulu wethu akafaniswa. Oh haleluya! Ayibongoza uba ubheke nje, uma umuntu efika Jesu, akafike ngethemba elilodwa, ufike nenqwaba yamathemba. Yabona bazalwane, kodwa uJesu uvela ngene yedwa, awaphahlele wonke amathemba, wonke. Uma kumele sibethelwe imizi yethu, sibethele ngayo uJesu. Uma abantwana bentekente kuthiwa baqiniswa, sibaqinisa ngayo uJesu. Uma iminyango ivaliwe, umsebenzi ingekho, kuhlasela indlala, uyena uJesu, uyiyona yonke into. Umuntu oJesu nakho konke, uyikho konke empilweni zethu, kukho konke. Uma uJesu engayona inkosi yakho konke empilweni yakho, ngengakayena uJesu, akabi inkosi yengxenye. Ingakho singayitshontshe, asiflodi thina. Bayazela abokhona tshintshe ukuthi akudlalelwa bathini. Siyabatshela ukuthi siyakhona, basitshele bathi nathi siyakholwa, kodwa phela uNkulunkulu, hayi, uNkulunkulu wakho khona lithi akuyena lo wami, ukuthi umhlabeni imizamo yami yophela, asisapatanisi. Yingakho singenazi intambo naseyinkameni, nezinyanga sezahlukana nokusiphasa, asinawo amabhodlela esiwabophele endlini zethu. Uyikho konke, kukho konke. Imizamo yethu iyaphela mhlazane sifika kuye, saqashula ngisho intambo mhlazane sifika kuye, salahla ngisho iwaso, ngoba konke lokho kwakuyimizamo yethu. Imizamo iyaphela, asipatanisi kule nkonzo, asipatanisi ngisho imishado, asiyi-attract ngisho ingama-cleavage, asiyi-attract ngisho ingeqephe. Imizamo iyaphela, ngoba ungabona umuntu ebhebhezile. Baze bazama baze bazame nasemasontweni. Bona abantu bengagqokile emasontweni, hey, yazalwa. Yazalwa ngempela. Oh, hallelujah. Yazalwa. Yazalwa. Yaphela imizamo. Phela imizamo noma fika beney'mbopho ezimbi la. Ayisekho. Wayeka ukuzama. Kanti mzalwane kule nkonzo le. Isiphelile imizamo manje. Sesizama ngoJesu. Hallelujah. Hayibo Nkosi. Hallelujah. Imizamo iyaphela. Ngoba kuyiqiniso bazalwane. Kuthi angibona amanga abantu abahambe bengena bephuma kubaprofethi nasenyangeni abaphushwa ukuba rebellious nongamfuni uNkulunkulu. Kusuke kunesimo ngemuva. Basuke beza. Abanithi iBhayibheli wesifazane onesifo somopho wayesechithe konke. Wayezama ngempela isimo sakhe sasingemnandi. Wena wawungashumayela nje uhamba inyanga wawungasazi isimo sakhe. Kunento ayimphusha nje ingakho uJesu wehla. Ingakho uJesu wehla. Ngoba uJesu wayebona into engabonwa abantu. Ebona into ephusha umuntu ngemuva ukuthi ayisonweni. Akuyena wonke umuntu odalwa ngobesathanda. Yabo Nkosi. Haleluya. UJesu ukwazi ukubona ireason eyisintombazane emjolweni. Ubese ehle azosiphula lowo bhala. Ibonakala intombazane kade iphuma ngamawindi singasaphumi ngamawindi. Ayazi lutho ngamavesi kungena uJesu. Wafika uJesu wasiphula ibhala. UJesu wazi isizathu. Wehlela lowo babona ukuthi uSathane useupgradile manje abantu akasabadlisi nje izono useyababophela ezonweni. Hamba umuntu aboshelwe nje ezonweni. Abome noma engasathandi kanti useboshelwe. Adawe noma engasathandi kanti useboshelwe. Athakathe noma engasathandi kanti useboshelwe. Umuze ekhala inyembezi ethi akuyekeki uqinisile. Wabuza thi mina ngawudla ubhiya nje ngizwe ukuthi inhliziyo yami sibuhlungu. Ngikhale uma sengingedwa. Benza abantu bakhalisa utshwala, hey bayabona abantu. Khale uma sengingedwa, ngivalele ekamereni yami ngimbuze ukuthi Nkosi mina njengoba nje kuze kube nini. Ngoba lento ayiyekeki. Uma ngathi ngiyazama nje kule weekend ungaphuzi ubuthongo lutho uze ngikuthole ekuseni ngo-3. Hayibo Nkosi. Haleluya. Bathiwa ke Jane Joseph ungambalekeli kwakho. Uzozibula. Uzozala indodana. Uzoyiqamba igama ngokuba yena. Akekho umuntu okhulula naye. Uye. Yonke into eyisibopho empilweni uJesu wayengazami ukuzokhulula izono kuphela. Wayezokhulula yonke into. Uma ethi sihambane kufeziwe lisho ukuthi yonke into akukho okungenzeki kuye. Ngikholwa ayikho into engenzeki kuye, ayikho into emahlulayo. Haleluya. Njengoba iBhayibheli lithi indodana yomuntu izile ukuzosindisa nokuzobuyisa okulahlekileyo. Lisho ukuthi lento uma ngoba lithi iBhayibheli uSathane isela alizile lithi uSathane uyisela. Uma efika emntwini yomuntu empilweni yomuntu usuke ezothatha something. Uma nje umuntu engekho kuJesu into zakhe uSathane usuke ziningi azigodlile. Noma ngathwala amnikeza zona umnikeza ingxenye akamniki zonke. Haleluya. Ungabi nje kuJesu isitha sithatha inqwaba yezinto zakho ufe ungelutho ekubeni kumele wafa ulutho. Ukhona bazalwane ngoba uma ne-access yokungena ngala aphume ngale. Iyodwa into evimba uSathane ukuthi azoqalaza ukuba khona kaJesu. Oh haleluya. USathane akathuzwa la umthandazo. Thandaza umnyakazisi. Uhlabelela umnyakazisi. Uyena ohlukanisa imimoya yokhondolo, akukho kungenzeki kuye. Njengoba sikhona nathi kule ndawo, sizophakamisa yena ukuthi noma isiphi isidingo onaso, noma isiphi isimo onaso, ayikho into esingakusiza ngayo, kodwa sizosho ukuthi nathi uyena.